Sawubulala wena Sathane. Yes. Baza abanye abantu. Baza kudina. Phone wena. Phone. Phone. Awungizwa. Singangibulali ne. Ngizwe. Ngibonile ukuthi kunomsana omunye bathi nguSibusiso macomrade. Sibusiso? Yeah, Sibusiso. Nguye macomrade ohlukumeza umphakathi nge-human trafficking. So macomrade bengibawa mina ukuthi maningibizele nabanye macomrade. Akalatshwe. Poza man ungabula man poza. Abantwana bathi Kithi umphakathi nje ugida phezu kwakhe. Yes. Yes, ntwana. Ntwana isinjeni, ntwana kumele sibaye. Asibaye man poza. Isando sami yeah ePumalanga mfuna ukubona ulavi wami yeah shona malanga ungabayeki basixabanise yeah wena malanga wena malanga wena malanga wena malanga mfuna ukuba nawe yeah wena malanga wena malanga wena malanga mfuna ukuba nawe yeah. Hey Masilela. Amabona. Ya lalela ke Dlambile. Hlanganisa amajita lapho. Amajita? Ya bonke bonrule bonke. Eh kiwaphi? Ya kule lead engiphezulu kwayo la. Hayi hayi. Cha sesemaduze manje nokuthola ukuthi ngibani umuntu ngemva kwethu. Ngiyakutholile. Ayimadala. Ya hlanga ya hlanganeni empozini. Alright, hayi. Sure. Ngibona ngayo. Sibonge. Samshisa lento. Bani phela intebe. Semfikile mina umuntu wemthetho. Hayi. Le ndoda ngiyithatha ngiyifake ejele. Le ndoda ngizithatha ngifake ejele. Hey, phakathi. Le ndoda ngizithatha ngiyifake ejele. Dali sihlukumeza umphakathi le ndoda. Dali ipholisa. Wenzani umntwanami wena? Wenzani umntwanami? Wenzani umntwanami? Viva my comrade, viva! Viva! Masilela. Yeah. Mara maphosa losibizeleni ngaka la. Akabambi nesikhathi. Hayi, hayi, hayi. Usiphathele. Yeah, basala fika khona. Boys kanti kwenzakalana. Yaphi mina? Hayi khona ngilahle emandulo. Ngifuna ukuya ekhaya mina akasilutho. Oh. Sipackage yakho maphosa. Kwenzakalani kanti la? Ngicela akaze lutho. Baphela kulubuyela ekhaya. Sibani. Yazi kukuhle ukwenza ibhizinisi nawe rhweni. Hayi ntwana nasekasi bakubiza nkalakatha ubize sompempe sizothe halakatha rombotsa ka bokento raba di get down nice. But is one. Hayi man, ngazokubangela umsindo, ngazokubangela amasound. Kuqa wena. Umsindo wena. Umfazi wena. Umfazi wena. Umfazi wena. Umfazi wena. Angikwazi nokuzibamba. Inhliziyo iyavuya. Maphosa. Maphosa ndiyanronga abanye baphosa ngelitshe. Gadisana. Bafo. Fo. Ngiyagcinana bafo. Dala tena nomntwana kwethu njani na? Hawa kulungile. Bengibawa sihlaleni phasi mchaza. Bonyana kwenza njani ngomntwana? Khe ningitshele nihlangane kuphi? Kuya uma kuncane. Ngibuye ukupholisa ihloko after i-conversation le sibe nayo. Oh. Maye nomphumela nakade sikhathazeke kangaka sinomamakho ngawe. Awusazithwenyi ngokuthi usifonele or ulayite ifoni or ongasenalo. Ngiba ungilibalele bafo. Yena ufike wachaza wathi bonyana uchiye i-charger ngikhabo. Alo ngapha ngikhaya anginayo i-charger leyo yokuthi ingachaja ifoni yakhe. Ngiyaphinda futhi ngiba ungilibalele mfo. Hayi ngiyakuzwa bafo. Mama ubuye? Mara ngiyacabanga nje usendleleni ebuya kweza. Okay. Hayi ngiyajabula nakarehe mfo. Nomphumela. Asenzele itiye. Ngesikhetshana mina lo bafo. Ya mfo jabula mina. Yeah. Mama umntwana ubuyile ngithu. Hayi akuhle bafo. Nawu lo mdokyo lokho ubhizi ukhothile lapha bentwana bethu wena. Ya wena. Uya lona. Ubalekela ubani wena? Wena uboyilakishela uthatha ngomthetho wenkuku awuba wena ukhona nje ngomthetho wenkuku. Ngiyambawa. Ngiyambawa lo. Yebo ufuna mina. Ufuna mina qobo lami. Ufuna mina qobo lami. Lenja nomuntu emsebenzelako lenja. Ya wena, kusitshela wena. Uberekela ubani wena? Bafethu mina ngazi lutho. Akafuni ukukhuluma. Akafuni ukukhuluma. Uthebeni. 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 Abamfikele. Mapasa. Abantu besifazane bayafa. Yini nibulala abantu besifazane wena nje wena. Bizwa ngezinja ngenxa yenu. Uberekela ubani wena? Mara why wenza so? Awuzokhuluma. Hawa. Uberekela ubani wena? Uzokhuluma namhlanje. Uberekela ubani wena? Uberekela ubani wena? Uberekela ubani? Uberekela ubani wena? Angazi lutho. Yeah. Maphosa. Hayi ntwana nasekasi va ngibitse nkalakatha ubize sompempe sizothe halakatha re mpotsa ka bokento ra ba di get down nice nice. Alright mara sithando sami. Ngi-right wena? Ngi-right. Ngibona emehlweni ukuthi alright. Ismile sigcwele ubuso. Unjani mara sisakho? Usisami right. Njengoba ubaba umfunele i-therapist, alright. Hayi yena uzohelebheka yazi. Ma-therapist ngcono ayiwazi umsebenzi wabo. Yabona? Hayi yena uzohelebheka. Nomphakathi nawo usincedile kule nto. Ngibona ukuthi bese umthola umgulukudu loya kube bengasemphakathi. Awona uhelebhekile. Ya nokulala siyalala nje yabo. Ya. Akufune kanjalo, bona sukela nje vele nawe uzitshele ukuthi inhliziyo yakho uyayikhulula. Bona ukhululeke nje. Ya, nami ngiyabonga ukuthi usizile yazi. Ngiyabonga ne. Noma yini for wena, nomalanga wakho, sithandwa sami. Yona khuluma wena nja. Bafethu angazi lutho mina. Angazi lutho. Balithe khona uthunyelwa ngibani? Hayi mfethu. Sakuthi ulalele. Ulalele. Asazi mara wena. Angazi lutho. Awufuni ukukhuluma namanje. Uza makhathini. Oh. Makhathini right. Maphosa ngakutshela. Lutho. Akutshela maphosa. Uthunyelwe mina ngazi. Maye ngalenja stade ngalenja. Njengoba sikhuluma stade ngayo. Stade ngayo. Maphosa. Ngathi sizomberegisa maphosa. Ye wena. Athi sizomberegisa. Usilalele mfana yes. Ona nja. Lalele. Usilalele. Yes. Vulile wena batsha bentwana sebabhalela kuhamba la endleleni ngenxa yakhona njalini. Uzosazi kuhle wena yes. Siyazwana nize kahle. Hey mana ibulawe lento man. Ife lento masilela. Isathe nomndeni ubheke mina bafethu. Lapho angeke silande wena. Unenhlanhla ngoba basathanda bakini sa. Abakudingi.